Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelo 118. Lalelani nanti ilizwi lalelani pendugani nipachati nize pendugani Amen. Amen. Amen.
bahleli Amen. Isihloko salenkonzo sithi ngabe izulu nesihoko zindawo ezikhona na? Ngabe izulu nesihoko zindawo ezikhona yini? Ngaphambi kokuba sigxile kulesi sihloko kunezinto eziningi okumele siziveze. Okokuqala kumele kwazeke ukuthi ukuze uthi into ikhona akudingi ukuthi uze uyibone ngamehlo. Siyazi ukuthi umoya ukhona kodwa sikaze siwubone. Siyakwazi ukuthi namuhla umoya ubheke enyakatho noma ubheke eningizimu yize singawuboni. Kanjalo ziba khona izinto nezindawo esaziyo ukuthi zikhona kodwa esingakaze sizibone.
ngiyazi ukuthi ikhona iRussia kodwa angaze ngiyibone. Ngiyazi ukuthi saba khona isilo uShaka kodwa angizange ngisibone. Kukhona ingqondo ebusa kakhulu isizwe simhlophe kodwa osekukhona nabantu abamnyama ebabusayo ukuthi into iba khona ngoba yaziwa yibo ukuthi khona. Uma bona bengayiqondi ubukhona bayo lokho kusho ukuthi leyo nto ayikho. Lokhu kumayelana nomqondo ongenabo ubuqiniso othi iEurope iyona sizinda solwazi okufanele wonke umhlaba ulwamukele ngoba yake yabanamandla kunamanye amazwe. Wena owaziyo ukuthi lento ikhona kusho ukuthi ubuswa inkoloze. Mhlawumbe awuphili kahle ekhaya ngoba ayaziwa abamhlophe. NgoSeptember 2006 sabona sekufika endlini inkosazana esasingayazi. Yathi uma izethula yathi igama layo Mhlaleleni. Yathi ingudadewethu. Kwathi uma sikucacisa ukuthi mina anginaye udadewethu. Yathi asamukele lokho esitshela khona. Kodwa kwathi kophela isonto kwase kucaca ukuthi lenkosazana elokhu izivakashela akusiye umuntu, ispirit. Ukuthi ispirit lesi esilokhu sifika lapha endlini sabona ngoba lenkosazana sasibona isisendlini kodwa singazi ukuthi ingene kanjani lapha endlini. Abafundileke bangathi cha usuke kungama phantoms noma ama-apparitions, izinto ezinjalo. Ikakhulu labo abamphikayo uNkulunkulu. Noma isihamba ivele inyamalale sihleli nayo futhi ibonwa yimi nomfundisikazi kuphela. Akucinanga lapho. Ngo-2007 yabe lenkosazana isingichazela ukuthi njengoba iphakathi kwethu ithunywe kimi nguShembe inkosi ilanga. Uthe ayizongibheka ngoba enkonzweni kunabagcotshwa abangizondayo abafuna ukungibulala. Lokhu kukhuluma kwalenkosazana kwakubonisa ukuthi le ingilosi esingayibiza ngokuthi i-guardian angel, ingilosi engibhekile. Kodwa okuseqinisweni angazi lutho ngento enjalo ngoba kuleli ibandla sikaze sifundiswe ngento ekuthiwa i-guardian angel. Kodwa mhla ka-4 kuJanuwari 2010 le ngilosi yeza kithi nomyalezo owawusidida kakhulu. Yathi ithunywe kimi yiyo inkosi ilanga. Ithi angiyakhele indlu kaJehova. Indlu kaJehova ke libandla. Waqhubeka lo muntu oyisimanga wathi kuleli bandla
ngizofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Ngithathele ezimfundisweni zomprofeti Isaiah Shembe efundisa amaNazaretha. Le nkulumo yokuthi angisungule ibandla, ngishumayele ngivuse ibandla likaJehova elaliholwa ngubaba mkhulu, kwangidida kakhulu. Ikakhulukazi ngoba ibandla lamaNazaretha lalihlale liholwa ngumuntu wakwaShembe. Ubaba mkhulu wayeqhuba izwi likaJehova njengoba lalifundiswa ngabaprofeti bakwa-Israyeli. Nami-ke ngibhekeke ukuba ngiqhube leli bandla ngisusela ezimfundisweni zakhe ubaba mkhulu. Yaqhuba ingilosi yathi, leli vangeli uzolithola eBhayibhelini nasezihlabeleleni zamaNazaretha, kanjalo nasezintshumayelweni zakhe uShembe umprofeti. Ngokusobala le ngilosi yayisichazela ukuthi noma ithunywe nguShembe, kodwa mina ngithunywe ukuba ngivuselele kubantu ivangeli ngoNkulunkulu ogama lakhe nguJehova. Ngoba kwakwenza ubaba mkhulu, njengoba sesichazile, le ngilosi kusukela ngoSeptember 2006 ifika kithi kabili noma kathathu ngesonto. Ekufikeni kwayo njalo ishumayeza ngokukholwa kokugcina imithetho kaNkulunkulu, nokuthi ukukholwa kuJehova kunye nebandla likaJehova linye. Le nkosazana yasezulwini isifundisa izincwadi nezahluko eziningi zeBhayibheli esasingakaze sizibone zifundwa, kanjalo nezihlabelelo zamaNazaretha. Kodwa isimanga ukuthi lo muntu wasezulwini akaliphathi iBhayibheli nesihlabelelo futhi akasiphathi, kodwa yonke imibhalo ivela esandleni sakhe, njengoba isuke ivela kwiskrini seselfoni. Lesi simo salomuntu ehleli naye singubufakazi bokuthi noma lo kungumuntu ongabukeka efana nathi, kodwa akusiye umuntu wakulomhlaba. Umprofetikazi uSister Celestial echaza ukuthi uNkulunkulu wamchazela ukuthini ngesimo sezingilosi, uthi inkosi yathi izingilosi zingavela zibonakale zinjengabantu, kodwa zehlukile kakhulu kubantu. Lokhu sikuthola ekufikeni kwengilosi kubazali bakaSamsoni. Bona babebona indoda nje ekhuluma nabo, kanti akunjalo ingilosi. Kanjalo noGideon wabona ingilosi, kodwa engazi ukuthi wayebhekene nengilosi, ngoba yayifana nje nensizwa eyabe izomkhuthaza. Ingilosi ingehlela emhlabeni ilethe umyalezo kaYehowa njengento yokuziveza samuntu, nokuba ingesiye umuntu. Kungani ingilosi ifika emhlabeni isebenzise lenyama njengento yokucashisa isimo sayo? Lokhu ikwenzela ukufihla inkazimulo yayo njengesithunywa sezulu. Lokhu uNkulunkulu ukwenzela ukuphepha kwabantu bakhe. Uma ningabantu bakaNkulunkulu
anilangazeleli ukubona izidalwa zezulu zehla zivela esibhakabhakeni zikhazimula ngaleyo nkazimulo enkulu yasezulu. Ingilosi engavela esimeni sayo senkazimulo ingambulala umuntu ngokuthi nje eyibonile. Uma inkazimulo ivutha phambi kwezingilosi kuyinkazimulo encane nje yobukhona bukaNkulunkulu, ngoba zonke izingilosi nezidalwa zezulu inkazimulo zithola uNkulunkulu kuphela. Uma izinceku zenkosi zibona izingilosi ubuso nobuso kungekho emaphusheni noma ezibonakalisweni, inkazimulo yazo iyancishiswa kakhulu, ngoba ngaphandle kwalokho zingabanga omkhulu umonakalo engqondweni nasemzimbeni womuntu, ikakhulu enhliziyweni. Amen. Le nkulumo kaSelestial ngiyifundela ukuthi nazi ukuthi lento ebonwa yithi okuqhamuka umuntu eyintombazana ekhuluma nathi akusiyona into entsha kithi, into ekhona. uSelestial ukhuluma into wayetshelwa uNkulunkulu ngesimo sempilo. Le ncazelo kaSister Celestial ifakazela lokho engihlale ngikuchaza ngesimo sezingilosi, ukuthi uma uke wavele wabona ingilosi ibingathunyelwe kuwe uyafa. Njengoba abantu behlala bethi hayi nami ngifuna ukubona ingilosi, nami ngifuna ukubona ingilosi. Ingilosi iza kuwe kuphela uma ithunyelwe kuwe, nakhona iyasetshenzwa before ikwazi ukuba uyibone. Njengoba esho uSister Celestial, akufanele ukuthi ikholwa lihlale lilangazelela ukubona izingilosi, ngoba uma uke wabona ingilosi ibingathunyelwe kuwe uyafa. Okwethu ukwaneliswa ukukholwa kuphela. Manje-ke uma sekuvela umuntu ethi uNkulunkulu akekho, izulu alikho, isihogo asikho, izingilosi azikho, inkolo yinto eyakhiwa zihlakaniphi, uchaza ukuthi mina engaziyo ukuthi zonke lezi zinto zikhona, kusho ukuthi angiphilile ekhaya, ngibona ubukhona bento engekho. Ngoba phela ngiyazi ukuthi ingilosi ikhona, sengihlale nayo 4 years, kodwa ngakulaba abantu kusho ukuthi angiphilile ekhaya. NoSister Celestial wonke lo myalezo osinika wona ovela kuNkulunkulu usho ukuthi naye ugula ekhaya. Kubantu abazi ukuthi bahlakaniphe kakhulu kunabanye abantu, bafundisa ukuthi into yena ongayazi ayikho, eyakhe inkolelo iyona eyiyo, ehlukile kweyakhe ingukuhlala. Njengoba nathi ukuthi siyahlala, lo muntu usho ukuthi njengoba kusukela ngo-2006 sihleli nengilosi, le ngilosi yinto nje esemakhanda ethu, kodwa in reality into engekho. Kukhona isisho esithi okwake kwaba khona kobuye kube khona. uNkulunkulu akaqali ngathi ukuhlala nabantu, futhi akaqali ngathi ukuthuma ingilosi ukuba izohlala nabantu. Ku-Exodus 23 verse 20 to 24
uJehova wayithuma ingilosi kubantwana bakwa-Israyeli ukuba ihlale nabo ibafundise ukukholwa okufunwa nguJehova. Kanjalo njengoba uNkulunkulu wayehlale ebhubhisa abantu, namanje usazobabhubhisa. Leso sililo esaba khona uNkulunkulu ebhubhisa iBhabhiloni, ebhubhisa abantu ngesikhathi sikaNoah nangesikhathi seSodom neGomora, namanje lezo zehlakalo zisazosehlela. Njengoba noNkulunkulu esho ngomprofeti, lesi sizwe simdelele kakhulu uNkulunkulu, mhlawumbe ngaphezu kokwake kwenzeka ngaphambi. Nokubhubha kwethu kuzoba njalo, kuzoba nzima ngaphezu kokwake kwaba khona. Njengoba emandulo uNkulunkulu wayekhuluma nabantwana bakwa-Israyeli, sekufike isikhathi sokuba uNkulunkulu asikhumbule lesizwe owayesilahlile, esiqoqe ezindaweni ezahlukene. Kodwa abanye bethu bazogcina ngokubhubha njengabezizwe ngoba bamhlukile uJehova. Akusho ukuthi ngoba uNkulunkulu ezobuyela kithi, uzobuyela kithi sonke. Njengoba uSister Celestial ekhuluma noNkulunkulu, aqali ngayo. Nasemandulo uJehova abantu wayeqale ebathumele umprofeti ukuze abaphendukayo baphenduke, amahlubuka amthule, njengoba benza nje namhla nakuSister Celestial. Kodwa ekugcineni babhubhe sebechazelwe konke abadelele ngakho uNkulunkulu. Njengoba namhla uSister Celestial ebatshela nje, kodwa bengenendaba. Mina ngiyazi ukuthi uCelestial udlulisa kithi umyalezo kaNkulunkulu. Angikholwa lokho, kodwa ngiyakwazi. Yikho njalo uma ekhuluma ngimlalela, ngoba ngiyazi hayi ukuthi ngiyakholwa lokho. Njengoba ingilosi isihlale nathi isikhathi eside kangaka, ivuselela ukukholwa okwalethwa kithi ngubabamkhulu, yenzela ukuthi labo abangamahlubuka bengasho ukuthi kukhona into abayenza bengazi ukuthi benza isono. Noma yisiphi isikhathi uma uNkulunkulu ethuma umuntu wakhe ukuba aqondise indlela yasezulwini, kuvela ababe bamthuke, bajivase wonke umsebenzi kaNkulunkulu, njengoba benza nje uSister Celestial nakithi. Kodwa kusasa kuzothi uma uNkulunkulu esephendula, uyobezwa sebethi Celestial, sicelele intethelelo kaNkulunkulu. Please pray for Los Angeles. Please pray for California. Please pray for California. Why should you pray for that? Kodwa uSister Celestial ubachazele kusukela ekuqaleni ukuthi uthini umyalezo kaNkulunkulu. This is the end times.
izikhathi nosista Celestial angeke akushintshe osekunqunywe uNkulunkulu. uNkulunkulu akasiyo into yokudlala. Uthi-ke uSister Celestial, ngimbuzile uNkulunkulu ukuthi ngithini kubantu. Wathi, tell them to repent. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukusola ngezono ozenzayo bese unquma ukuziyeka ulandele umthetho kaNkulunkulu. That is true. Uma ubuphinga uzisola ngalesono bese uyasiyeka usulandela umthetho kaNkulunkulu othi ungaphiki, usuphendukile. Uma ususiyekile isono wakholwa ngegazi likaYeshua, uyathethelelwa kulezo zono obuzenza ngaphambili. Uthethelelwa kuphela uma usuyivumile waphenduka. Bese kuthi-ke lezo zono obuzenzile zithethelelwa. Kodwa ukuthethelela kwezono sekwenzeke izinto ezimbili. Ukuzisola ngesono osenzile, wabe ususivuma, ususiyeka, usulandela umthetho kaNkulunkulu. Ukuthethelelwa izono is a privilege. Akusiyo i-right ongayifuna ngenkani. uNkulunkulu usho kanje. NakuSelestial usho kanje. Ukuthethelelwa izono is not a right, it's a privilege. Mayithanda uNkulunkulu engekuthethelela. Enye imfundiso elilungu ukuthi izono zaqala ukuthethelelwa ngokubethelwa kaJesu esiphambanweni. Ku-Isaiah 43 verse 25 uJehova uthi, mina nginguye owesula iziphambeko zakho ngenxa yakho. Kusho uNkulunkulu engakabikho uJesu. KuDaniel 9 verse 9 uNkulunkulu uthi, kepha kuyo inkosi uNkulunkulu wethu ukhona umusa nokuthethelela ngokuba simhlukule. So igama lokuthethelela liqalanga ngokufa kaJesu. uNkulunkulu wayethethelela izinyanga nasemazweni. kuJona 3 verse 10 uthi, uNkulunkulu wabona ukuthi sebephendukile ebubini babo, wabe eseyithambisa inhliziyo yakhe, wanquma ukungabe esawabhubhisa. Intethelelo. Kubalekile ukuthi ivangeli lomuntu othi uphethe izwi kaNkulunkulu libe ngeligqugquzela abantu ukuthi abaphenduke beshiye izono. Kodwa okwenzeka emabandleni yethusi, ungathola umfundisi egijima indlu yonke yesonto, omunye edansa khona esontweni, omunye ekhahlela ubala, kushawa izinsimbi, kuhleka, bese ethi lowo mfundisi ngaleso senzo ushumayela abantu ukuba bashiye izono, bagcina umthetho kaNkulunkulu. Omunye umthole ethuka inhlamba phakathi enkonzweni, omunye ekhuluma imikhuba exakile phambi kwabantwana nabantu besifazane enkonzweni.
kodwa ebe ethi uyashumayela ubuyisa abantu kuNkulunkulu. What a shame. Abanye babizwa ezindaweni eziningi kuthiwe they must come to motivate. Lokho kusho ukuthi he must come to entertain ibandla ngamahlaya ngoba alikho izwi lenkosi. Uma ufuna ukwazi ukuthi ivangeli lasezulwini ledluliswa kanjani kubantu njengamanje ebandleni lamaKristu, uNkulunkulu uthume umprofetikazi uSister Celestia. Ngiyakusho lokho, ngiyazi ukuthi abanye abakufuni kodwa nikhuluma indaba kaNkulunkulu ngoba iliqiniso ukuthi lo mprofetikazi awumemukeli indaba yakho le, kodwa ophezulu konke umthumile ukuba ezoqondisa izwe ngesono, ezophisa zonke lezi zinganekwane zabakhohlisi, ezodukisa, ezosusa abantu uNkulunkulu. Okusalayo ukuthi this is the end times. Lezi zikhathi zokugcina. Kusukela manje abantu abakhethe noma basembusweni we-beast system noma balandela uNkulunkulu, abafuna ukuya emzini oyingcwele abakhethe ukusenga. Abantu abaningi abazi ukuthi ezulwini kwahlulelwa kanjani. Bacabanga ukuthi mhlawumbe bazolokhu bedaza inkani njengalapha emhlabeni. Kanti akunjalo. Uyofika phambili bebe sebekuhlangabezile okade kubasebenzela. Esikhathini esiphambili ngangithetha icala elibi lokubulala, kanti ingilosi ikhona lapha enkantolo ilalele leli cala. Sengifika ekhaya yabe isithi kimi ngiyahlupheka nina ngoba umuntu nimehlulela ngenizwe ekusho noma enikubone ekwenza, kodwa ezulwini akuhambi kanjalo. Ezulwini umuntu wehlulela ngabe cabanga. Bonke ukwenza okubi kumuntu uqala esacabanga, esekwenza okubi noma esebaleka okubi esekwenzile. Umuntu obulele omunye umuntu kwesinye isikhathi uthi embulala kube kade waqala ecabanga indlela ezombulala ngayo, noma esembulele ejabule ezincoma ngokuthi umbulele. Kanti omunye umuntu akakusophi ukubulala umuntu noma esembulele noma ebalekile wacasha lapho ekhona, usuke ebalisa ngokuthi usenze into embi ngokubulala umuntu. Lokhu ngikuchazela nje yonke into ezulwini isenhlizweni yakho. Uma usezulwini inhliziyo yakho idlala yonke into okuyicabanga bese wehlulelwa ngalokho. Ukwehlulela ezulwini kusukela lapho inhliziyo ekwenzile isikhulumela yona. Kanjalo ezonweni eziningi uyaye uthi uma umuntu umtshela ukuthi uNkulunkulu akakufuni lokho bese ephikisana nawe.
ekutshele izizathu zokuthi kungani enza lesono. Kanti ezulwini uthi umzimba uhlukana nawe, umphefumulo uye lapho okade usebenzela khona. Uma ethi uNkulunkulu ungalifaki ibhuluku, ungumuntu wesifazane, ekufeni akukho muntu ozophikisana naye, ngoba lowo owakufundisa ukuthi faka ibhuluku yomfica esekulindele ekwethule kwabanye ofanisene nabo ngokufaka amabhuluku. Ngiyakuzwa lokho. Ayikho into ingilosi ebekulandile engayenza, ngoba uselapha emhlabeni umhlubukile uNkulunkulu, wasikhethela wena umbuso wobumnyama. Wonke umthetho kaNkulunkulu useBhayibhelini, ezincwadini zikaMose nezabaprofethi. KumaNazaretha uNkulunkulu wathuma uShembe ukuzovuselela umthetho kaMose. Ingilosi ithunyelwe ukuzovuselela umsebenzi womprofethi. Amen. KumaKristu uJehova uthume umprofetikazi uSister Celestial ukuzoqondisa inqubo yokukholwa eyayichithwe ngabezizwe. Kodwa zonke lezi zithunywa zikaNkulunkulu zisifundisa into eyodwa, ukuthi asikholwe ngokugcina umthetho kaNkulunkulu owayiletha emhlabeni ngencebo yakhe uMose. Ngenxa yokuthi ngiyazi ukuthi abantu abalifunda iBhayibheli futhi nabafundisi babo babafundisa into engekho, ngizolekelela uSister Celestial ukukhumbuza abafuna ukuqhuba ukukholwa kwabo ngokugcina imithetho kaJehova, ukuba bayazi le mithetho yokukholwa. Ngicela ukuthi ngikhulume ngihleli phansi. Kuyisono ukuphinga kusho ukuzihlanganisa ngokocansi nomuntu ogane omunye umuntu. Kuyisono ukuhlobonga kusho ukuzihlanganisa ngokocansi nanoma yimuphi umuntu ungakadali noma ungakagani. Ngokosiko lwasemhlabeni, ukuze uthi uganiwe kumele ulobole bese ucacelwa ukuqhoyisa. Kodwa ngokaNkulunkulu awukho umthetho wokulobola. Lolu lusiko lwasemhlabeni ongenzi isono ongalulandeli. Ekholweni uma nivela phambi kwamfundisi nifunga phambi kaNkulunkulu ukuthi seningumfazi nendoda, nisuke ngokwasezulwini senishadile.
uJehova uthi umuntu owenza ucansi nomuntu onobulili obufanayo nobakhe ababulawe bobabili, ngoba leso senzo siyisinengiso kuNkulunkulu. Ekholweni ukuthengisa ngomzimba wakho kwabesilisa kuyisinengiso kuNkulunkulu. Nabo abesilisa bathenga amanyala anjalo banengeka kuJehova. Ekufeni kwakho uzolahlwa. Ekholweni ukhushula isisu, i-abortion, kuyisono esibi, kungubulala. Ekufeni kwakho uyolahlwa ngalokho. Ekholweni kuyisinengiso ukubuka izithombe zocansi, i-pornography, isona esibi leso. Uthi uNkulunkulu umuntu otholakala elele nesilwane, bestiality, akabulawe kanye naleso silwane. Leso isenzo esiyisinengiso kuJehova. Ekholweni kuyisinengiso ukwenza ucansi ngemicabango, i-sexual self gratification, i-masturbation. Leso senzo siyisinengiso kuJehova. Kuyisinengiso uNkulunkulu ukuhlangana kwakho nomkakho ngokocansi sengathi nizinja, wenze umkakho unondindwa. Ukuhlangana kwenu ngokothando akube ngokuhloniphekile phambi kaNkulunkulu obona konke. Ekholweni umuntu wesilisa akayifaki ingubo yomuntu wesifazane, nowesifazane akayifaki iwesilisa. Abenza lokho bayisinengiso uNkulunkulu. Ekholweni owesifazane egqokeni akawuvezi umzimba wakhe ngendlela yokukhanukisa abesilisa ngawo. Lokho kuyisinengiso uNkulunkulu. Ekholweni awupendi umlomo wakho nezinzipho namashiya. Nanoma yini oyenza ngokushintsha imvelo yakho ngaphandle kokuthi ugeze bese ugcoba ngamafutha ahlambulukileyo, angazi ukushintsha isimo sobuwena. Kuyo yonke into esiyenzayo nesingayenzi, thina sibukela kwingilosi. Amanye amakholwa akabukele kuSister Celestial ukuthi ezulwini yini nani engenziwa. Ekholweni awuzixhumi izinwele zakho ngezinwele zomunye umuntu, ungasaphathwa ezesinye isizwe. Leso senzo siyisinengiso kuJehova. Ekholweni awuyenzi i-tattoo emzimbeni wakho, awusigcabi. Lokho kuyisinengiso uNkulunkulu. Ekholweni awuliphuculi ikhanda nesilevu sakho. Lokho kuyisinengiso uNkulunkulu. Bonke abantu abakhonza uJehova kumele begcine iSabatha, ngoba liwuphawu lwesivumelwano sakho noNkulunkulu. uJehova uthi umuntu ongagcini iSabatha akabulawe. Ungawubasi umlilo ngeSabatha.
ekholweni awuzidli izilwane othe uNkulunkulu ungazidli. Awusihlanganisi nezinto othe uNkulunkulu ungazenzi, njengokuhlabela amadlozi, ukuya ezangomeni ukubhula, nokusihlanganisa nangayiphi indlela nezangoma. Ekholweni uJehova akakuvumeli ukuthi ukhonze noma uthembele nanoma kumuphi umuntu, umoya noma into ngaphandle kukaJehova kuphela. Ungalokothi uthuke noma wenze inhlekisa ngoNkulunkulu, njengoba ngiyaye ngibone kwenziwa ku-TikTok. Uthi uJehova, ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akanakumyeka ukumjezisa ophatha ngeze igama lakhe. Ekholweni kuyisono ukuhleba nokuqamba amanga ngomunye umuntu. Kuyisono ukuba nomona uze wenze into embi kumuntu ngoba wenziwa ngumona. Ekholweni kuyisono ukuzithwala, ucabange ukuthi wena uyinto ebalekile kunabanye abantu. Kunabafundisi abaningi abathi bangabapostoli, bangabaprofeti, abanye bathi bangonkulunkulu. Onke lamagama basebenzisela ukukhohlisa abantu. Iningi labo liyathwala ekukholweni ukuze bacebe ngegama likaNkulunkulu. Umvuzo wabo lapha siyakhona isihoko. KuJeremiya 10 verse 11 uNkulunkulu ukhuluma kanje: niyakusho kanje kubo nithi, oNkulunkulu abengenzanga izulu nomhlaba, labo bayobhubha emhlabeni nangaphansi kwezulu. Amen. Amen. Kusukela manje sisesikhathini sokugcina, end times. Lesi isikhathi sikaNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Sizobhubha ngamanzi, isikhukhula ezinhlobonhlobo, sibhubhe ngemimoya, amathanodo, sibhujiswe ngamatsunami nokuningi okunjalo kuphezu kwethu. Sizobhubha ngomlilo, ama-volcanoes nama-earthquakes azoba phezu kwethu, ama-landslide aphezu kwethu. Sizobhubhisana sodwa ngama-civil wars. Sizolala ezintabeni, ekugcineni sizoba nama-international wars azonyakazisa umuntu wonke. Sizobulawa indlala, sibulawe izifo ezinhlobonhlobo. oNkulunkulu abangalidalanga izulu nomhlaba, sizobona ukuthi bazozivikela kanjani, babavikele kanjani nabantu babo kulolu laka lukaNkulunkulu olusehlelayo ngenxa yezono zethu. Thina esinamathele uNkulunkulu onamandla onke, uyise wabo bonke abamthandayo, asingamdeli uNkulunkulu. Amen.
siphilele ukumthanda ngenhliziyo yethu yonke, ngengqondo yethu nangomoya wethu wonke. Simesabe ngokugcina imithetho yakhe. Inkosi ibusise lokho emibusweni. Amen.